Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. To all my fans on the TV, it's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Umenye Abzo from Tembisa. Sha. Yeah, Tibos. Namhlanje into engijabulisile. Ucoach wethu ubonile. Yeah. Ucoach wethu ubonile ukuthi masidlale Loftus besidlala eSpayeni. Uyabona iSpaya sinjani? Kunodaka ne ama player wethu amadolo ayasindelwa. Yes. Imeneri yethu cause wabona ukuthi asibalethe FNB National Stadium la kunotshani right ne. Kuya icarpet. Bahlulekile ukudlala ecarpetini. Isolda uyabona ibahlulile icarpet. Bazowina masidlale Loftus. Thanks for uRibeiro. Ngicela amabhakaniya uRibeiro asimnikele 2 season futhi. Ne. Mina ngifuna ukukhuluma kakhulu. Umuntu angifuna ukumbonga. Ngifuna ukubonga inkabi yami bese iqashela uRibeiro namhlanje umbokani. Inkabi. Ngicela ngifuna ukuyibonga namhlanje kuze kuma fans wethu ngiyabonga abafowethu. Thank you man.